If kuthi u-beginner and unayo i-trading platform, ngizofuna ukuthi uye kwi-Play Store base usearcha uMetaTrader 5. Nansi ilogo yakhona base uzo-installa le app le. So after usuqedile uku-install i-app, uzoklikha u-open. If usuqedile then i-app uzoyivula, you're going to open the app. Base you accept. Base uklikha la open a demo account. If isivele kanje into ngizofuna ukuthi uyenze, ngizofuna ukuthi uze kule icon le la phezulu le. Ngizofuna ukuthi uklikhe yona. Base uklikha nale. Base uklikha labo tick bobabili. Uma usubaklikhile base futhi uklikha la. So kumele kusale lo eyedwa, okay? So into esizoyenza manje uzoklikha futhi the plus icon le. Base uklikha find symbols. Uma usuklikhile khona la sesifaka ama-pairs, i-pairs uyifaka oqala i-GBP USD. Uzofika uklikhe yona base uyadelete base ufaka u-GBP CAD. Uklikhe yona base udelete u-CAD base ufaka u-GBP AUD. Uklikhe khona udelete u-AUD base ufaka u-NZD. Uklikhe khona then udelete u-NZD base ufaka u-GBP JPY. Base uyaklikha then udelete u-JPY base ufaka u-CHF. Base uyaklikha wona. And then after CHF base usudelete konke, right? So ilandelayo EUR CAD. Ufika uklikha u-CAD, klikhe khona base kuba euro AUD. Klikhe khona base kuba euro NZD. Uklikhe khona base kuba EUR JPY. Uklikhe khona then remove JPY base ufaka u-CHF. Uklikhe khona yes base siya ku-AUD. Base kuzoba USD. Uklikhe khona, uklikhe wona kuba CAD then uklik base kuba u-JPY. Click again kuba CHF. Uklikhe then base kuba NZD. Uklikhe and then manje sesiya ku NZD USD. Klikhe wona base kuba NZD CAD. Klikhe khona base kuba NZD JPY. Base kuba NZD CHF. Base kuba isimkhohlwayo. Okay, I think we're done. Base kuba base kuba USD CAD. Uklikhe khona base kuba USD JPY. Base kuba USD CHF. Base siba no base siba no CHF JPY. Base uklikha khona. Enye ngizofuna ukuthi uyi-add le akuyona i-currency but metal, which is ilo i-gold. So i-gold XAUUSD, gold versus US dollar. Base uklikha khona then you go back. Base kumele kuvezele kanje lawa ama-pairs esobe siwa-trader. Njengobona ku-EUR USD, euro versus US dollar, kube i-GBP JPY kanjalo kanjalo. And nale-ke i-chart lethu njengoba ubona i-market mover, i-market li-live, so besi-trade i-market li-live. And i-account
yethu ino 10,000 US dollars, so sobe sipractice using this 10,000. So just a reminder ukuthi inhloso ukuthi ugain experience, ugain i-feel ye-forex trading, ugain experience ukuthi okay bekuthiwa ebethi umuntu utrade forex usuke ekhuluma ngani. So sobe sipractice on a daily basis i-price action and trade ama-fundamentals noma trade ama-news event if ukuthi ama-news event azobe available on that particular day. So if kuwukuthi futhi une-interest yokusebenzisa yokuregister under i-broker, I suggest ukuthi uregister under XNES. Iwebsite yakhona is xnes.com. Ngicela ukuthi futhi uvisithe i-YouTube channel yabo lapho khona bazomu-instructor ukuthi bo-register yini edingakalayo nazo zonke iy'mfanelo ozoyidinga, ama-step by step guide if uzo-register under bona alapha on YouTube. So if usufikile ku-YouTube uzofika usearch u-XNES, nansi i-channel yabo uzofika ungene kuyona. Basuza la ku-videos, uzoklikha la u-popular videos, base nansi video registration, create your account with XNES, how to fully verify your XNES account, how to log in on MetaTrader, and how to link MetaTrader XNES account yakho with MetaTrader 5. But you can do this only if usu comfortable, usuyayithola understanding yale ndlela engitrade ngayo, usuyi-understand the whole thing ye-forex trading. Because if usufike kule step lesi uzobe usuzo-register i-real account, usuzo-trader ngemali yangempela.